abangeke labafana futhi baze bashaya induku manje umuntu wena usabe umuntu wena abane ndaba loke bafana bakushaya phansi abafana bakushaya phansi abafana hey mina ngisabe umuntu akhona endukwini la bashaya labafana ngesibhamu ungahamba uthi hey mina ngisabe umuntu mina angengisabe mina hey bo kahle bo respect abantu hlonipha abantu hlonipha umhlaba irespect nje inhle yonke esifuna le and uyabanyisa sesilethiwe koKeran uyabanyisa na kuthiwa ibani AUT thiwe iresignile lapha ujeni uyathi hayi ngeke yona hayi iyaphuma kule mshado iyaphuma kule mshado ngoba akuhlaleki awukwazi ukwenza intando yakho awukwazi ukwenza ukuthandayo wenza into ethandwa uanti bengafuna kafuni yabo ngiyanizwa nje abanye benu bencoma manje uGethin Mackenzie bemncoma Gethin Mackenzie uright expose abaculi laba abade betholima ngeCovid le bafowethu umkhonto wesizwe awuzelwe yonto leyo umkhonto wesizwe uzoqhubeka uservice abantu uyapi lemva uyapi emuva nakhona futhi lapho uma singathi awuphenye kahle ngeke iziye kubelungu ngeke iziye kubelungu boya uyongibuza la Gethin Mackenzie ngeke iziye kubelungu ngeke iziye lapho ngeke iziye kubelungu la Gethin Mackenzie kuzo expose nje kuphela laba abamnyama bakithi ngeke iziye kubelungu ngoba uanti ukhulumile instruction andikhiphile hambheke lapha ya ngeke iziye kubelungu le yanto ngeke iziye kubelungu sikhuluma ngeyilanga afuna nayo leyo ukuthi eCape Town abantu bakhona abakwazi ukwenza ibusiness ngoba thiwa khona obani ingambe to khokha yini protection fees eCape Town qhunyiswa ibhamu kanje kwenza amavidiyo ushawa ibhamu eCape Town asikazi sibone iNIU yeCape Town babucele uzwaphuma engakazi sikuthiwa iNIU ife eCape Town impela abashaya impela asikazi kubone lokho asikazi kubone ngoba into eyenzakalayo why cancel any target yona kodwa iCape Town liyabhubha angaze nibuze lokho asithembe kunaye baba Macingwane naye lo khona naye kwesikhashana naye uzongeka naye akaye eCape Town nje akayoclean eCape Town lapha ngoba abantu beCape Town abahleli kahle babahlukunyezwa eCape Town moqala ibusiness kumele ukhokhe ilokunjani iprotection fees mangabe ungekhokho uyabulawa angithi injalo nje Cape Town uyabulawa eCape Town uqala ibusiness lakho kumele udrentele komunye umuntu ungarenti uyabulawa ake simbone kuMacingwane ke igxila kakhulu nakhona ngala ko Western Cape cha siyobona cha impela hayi uyasebenza akakhethi uyasebenza akakhethi naye uGethin naye akaphela naye akayivule naye ke sibona belungu nabo ababenefitayo ngeCovid ke sibona kubona ukuthi awu nabelungu nabo babe yabo ke sibona so ngale lezi izinto nje kumele mawuzibuka ubone ukuthi abola idlalwa ngabantu la umkhonto awuzelo lo leyo umkhonto mangabe uthi ubugebengu buzophela akukona ukuthi ukuthatha abantu bafake ejele ukubulala abantu udubula abantu no akukona lokho yini le yenza umuntu azangena ebugebengweni yini yenza into le mawuncisha umuntu isinkwa mawuncisha umuntu emothuma emsebenzi uthakadleni la muntu uthakadleni
Yebo. Uthakadleni lo muntu. Umenza vele ahamba yontshontsha. Umthatha umfake ejele. Yebo. Vele umenza kanjalo ukuthi akahamba yontshontsha umfake ejele. Uma ngabe umkhonto uthi uzophela ubugebengu. Ingoba umkhonto uyazi ukuthi uzovula amathuba emisebenzi. Ubuyisa ubuntu ebantwini. Iyouth engasebenzi kumele ihambe kwi-army lapha yana. Kube kuyena umntwana emva konyaka ukuthi ke uyaqhubeka ne-army noma uqhubeka nekhaya. Iyonto efunakalayo le. Nangomunye futhi God's property Khomo shumayela izwi likaThixo leye MK izokubhida mhlobami. Awungene we lukhunjani weqaweni namandla awungene mfowethu sixoxe leyo. Ngoba mhlawumbe uzobhala mhlawumbe enga understand ne awu request mfowethu awu request eqhaweni namandla ngiyakuzwa into esho ngiyayizwa mhlobami kodwa ungene ke sixoxe leyo wena kuphela nje ungene as a guest ngifuna leyo sixoxe kancane ngoba mangabe ngiyifunda ngiyayizwa noma uyifunda kodwa manje angifuni ukizwa ngalendlela mhlambe le oyichaza ngayo uyayibo so kungcohla mawuyichaza mhlambe ngizoyi-understanda njengamanje ngi-inviteile awungene mhlobami ungabike ligwala ne ongifuna sixoxe nje kahle ngoba angifuni nami ukusho mhlambe mase mhlambe ngisho kabi kodwa la kumkhonto wesizwe mfowethu kithi hayi angihlehle kuwo futhi la kumkhonto wesizwe ayikho into yongithulisa inkosi kuphela yongithulisa nayo futhi mayivumile but okwamanje mfowethu kithi umkhonto wesizwe angizohlehla kuwo futhi izwi lenkosi ngeke ngiliyeke ukushumayela futhi umkhonto ofuna nawo ngeke ngiyeke ukukhuluma ngawo awungene eqhaweni namandla ukuze ikwazi ukuthi isizane kunohlobo labazalwane luthi umzalwane oyibandakanya kwipolitiki yabona hayi yena umzalwane loyo umzalwane akayibandakanye kwipolitiki yabo kusho ikholwa njalo elicindezela umzalwane shumayela izwi likaThixo qhawe cha ngena phela ungichazele phela ukuthi ukushiswa yini lokho ukuze ngikwazi nami phela nami ngithi amen ngiyakuzwa yabo manje uma uzobhala ngizohlala nami ngingakuzwa uthini yabo ngik-inviteile ngena phela mase uyayichaza ukuthi hayi qhawe shumayela izwi likaThixo mase ngiyakuzwa ke lapho ukuthi hayi into eyishoyo cha hayi ngiyayizwa kahle yayibo ngena phela uyichaze mhlobo wami angifuni ukuthi uyibhale nje into masunga ungangichaze ngoba manje ngekhona into ebhaliwe ayizwakali nento osuke uyisho uyayibona ayizwakali kanti manje ngifuna ukuyizwa into mangabe uyichaza mhlambe futhi ngizwe ngempela futhi mase ngempela hayi ngiyayiyeka mase ngempela ngenze ngoba futhi usho ukuthi hayi cha impela hayi eyomkhonto sengiyayiyeka yali iqinisile iqhawe lami sengiyayiyeka eyomkhonto wesizwe singoshumayela izwi lenkosi kuphela iyonto engisuke ngiyifuna leyo kodwa into engineshoyayo mina eyokuthi njengoba sabazalwane hayi mntakamazi yakhala lakuthina yabona nje nakuthina ziyakhala sabazalwane bayasebenza abazalwane imali futhi iyaphela futhi ngomhla ka-16 bahola ngomhla 15 ngomhla ka-16 khomo nyani wamazulu kaThixo ayikufanele le engenanyani yiphe nenyani ngithe mina ngena mina yiphe nenyani siphethwe abantu abahambile bayokwenza ama sacrifice abo abantu abathatha amandla obumnyama
bangena ku Illuminati into yakhona basiphatha abantu mina nikho nabazalwane nentini hayi politika kuyona yethu kusha abazalwane politika kuyona yethu politiki nomzalwane ayimfanele kodwa sila sikhona ngoba abekho abazalwane hayi kufanele nje ipolitiki yini engifanele